Sanbonani, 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 sanbonani. Sengiphakathi indumandumane yadumalwa sezizweni sihlahla somdlebe andela mzimba bejembeje mfazweni empandla hliziyo zamadoda ayibomvu inabasetete nabasenyembane mkhonto kwazi igazi intaba ikhala amanzi dictionary intaba ididi umndeni phinde ngibingelele bafowethu kuyo yonke indawo lapho kufinyelela khona le video noma ngibingelele kuyo yonke indawo lapho kufinyelela khona abantu abezwayo inkulumo esikhulumayo. Ngingena ngomoya phansi, ngingena ngokuzehlisa, ngihlonipho baba, ngihlonipho mama, ngiqale ngiphakamisa ukubonga kubo bonke abantu abathatha isikhathi sabo then bajoyina live. Ake ngikutshela into ongakazi uyitshele. Ubalulekile empilweni yami, ubalulekile in my heart. Just keep that in your mind. Qala kokuhlakanipha kumesabo baba uNkulunkulu. Umuntu ngumuntu ngabantu. Isisho kanjalo bafowethu, uma ngingahloniphi nina ngiyophinde ngihloniphe bani. Uma seliphuma ulimi lami selishelela noma unyawo lwami seliphuma endleleni, kuyilungelo lenu ukuthi ngingicorrect. That is why I've decided to control WhatsApp. Inamba yami ka WhatsApp engiredirect kimi kusuke kuyinhlonipho enhle kakhulu uma uzothatha inamba yami bese uyafona phakamisa isikhalo sakho ngoba nginjenje yini. Hlonipha umhlaba ukuze umhlaba ukuhloniphe. Nibalulekile bafethu ngiyophinda ngikusho lokho live all the way from Cape Town. That is where I am right now. Namhlanje ngithe nje ake ngene ngizokhuluma nabalandeli bami. Enzani manje? Ambani lo unjani? Nina namhlanje ngithe ake ngene nje ngizokhuluma nabalandeli bami. It's a general conversation lapho nje ngifuna ukuzwa abantu ukuthi bathini. Ngomgqibelo on Saturday I'll be in Kobo. That is where I'm having my service. It's gonna be an interesting service whereby we are inviting everyone in Kobo to come and join the Congress. And ngiyethembe ukuthi mase ngikhulumela ku Facebook kuke kubaluleke kakhulu. And I'm also here to announce to all those who are staying in Cape Town, Khehlelezi, Khehlelezi, Kalanga, Crown Fontaine, the CBD, all over in Cape Town. Tomorrow ngene special esibalulekile of which you need to come and get your products. Number 30, water can't, not waterfront, water can't. WATERKANT, can't, water can't. So everyone guys, we are inviting you in Cape Town. Today nje ngithi ake ngene bafethu kade ngagcina ukungena ngizokhuluma nani, kade ngagcina ukuzoxoxa nani lapho nje sizobonisana ngempilo ngokuthi impilo yenza njani. Guys, I'm just here today to come and try and explain what kind of a guy or what kind of a person am I, so that you can understand the kind of a person that I am. Khehlelezi nje umfana omncane, born 1990.
wazalele Johannesburg Hospital, wakhula ekhaya kuse Eastern Cape. I'm from Eastern Cape, Mount Freya. Ngikhulela eZimbabwe, did my initiative eZimbabwe. Umfana nje ukhonze nginomoya wodwa, nginomoya womsakazi. Wena wabona umsakazi esakaza, ngeke umbone umsakazi ekwatile, ngeke umbone umsakazi nomoya wodwa. So uma ngiqala ngilapha, I was not familiar with social media, but I was just a guy who was just not familiar with social media. Then I had to get someone from this country which is called Libya. I don't know, yeah, Libya. Then this guy taught me social media. Uthi, for you, bengihlala ngibuka TV ke mina mangibuka TV ngithi one day I wish to be famous. Because ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga nami ngaziwe njengegama lami elithi Ndumandumane umhlaba wonke. And I saw this guy and I explained him ukuthi I so wish ukuthi ngaziwe umhlaba wonke, and mangaziwe umhlaba wonke to keep myself there level ephezulu. And then this guy said, no, I understand, but let's just try this. Let me take you through. When it comes to marketing or when it comes to social media, you need to try to own it. If I'm saying own it, try to control it here. You need to be creative, content creator. You need to be able to control or to create the content. And while you create the content, make sure that you respect other people as much as you respect yourself. Because there are things that you don't have to talk about on social media. When you are on social media, you don't have to be emotionally. You must try to control your feelings. So ngayifunda ke kanjalo. That is why uKhehlelezi uyohlala umbona nje into eyodwa. And mawunginakisisa ngiwulo muntu ohlala ephuma eceleni, whatever I'm doing, yenza izinto zami ngendlela ehlukile kunabanye abantu, because angithandi ukuthi yami into ngiyimixe nabanye abantu. Right, I just wanted ukuthi nginike that brief ukuthi who am I. Right, on Saturday sizobe silaphana endaweni yaseXhopo, and then sizobe silaphana endaweni sizodlula siye eBizana ngakubo kaJumbo. Masifika laphana ziningi izinto ezizoyenzeka. Kunabantu namhlanje abakwazi ukuthi basinde besibona sikhuluma kuFacebook noma kuYouTube. Namhlanje ngizokhuluma nomuntu othi mina Khehlelezi ngiyaphila mangikubona. Angazi ukuthi singenza njani, angazi ukuthi ungenza njani ukuthi sigcine sikhuluma, angazi noma kuyenzeka njengo TikTok ukuthi umuntu ngim-accept. Yes, I think kuyenzeka. Ngixoxe because ngifuna ukuxoxa nani. Ngicela urequest, mawuqeda kurequesta then ngizoku-accepta. I so wish first ukuthi ngixoxe nomuntu ophesheya kwezilwandle. There are so many ways engizothi ngicela ukuthi uprove ukuthi uphesheya kwezilwandle. Let's first get those people who are in UK, Brazil, wherever. Sixoxe nabo. After that, let's get someone from Cape Town. And then after that, let's get someone from Joburg. Let's get someone from Mpumalanga, from Durban. Namhlanje ngithe ngizoxoxa nani. You send a request. I can see I have 3 requests now. Awuthi ngiwacancel wonke lama request engiwabona la. I need people from all over a UK.
abantu abase-UK, abantu abase-UK send ama request yenu. Ake sibone lo ukuthi kuphi. Asibone lo ukuthi kuphi. Sawubona. Okay, sawubona. Mkhulu njani? Siyaphila ukuphi nendawo? Bloemfontein. Hayi, siswaphe Bloemfontein. Siyeza kuwe. Uyezwa? Okay, mkhulu. Yabuya kuwe siswami ungadinwa. Sisiyezwa. Okay, mkhulu. Drop from your side. Ngiyabuya siswase Bloemfontein. Right, I need someone from the UK. I need someone from, it's either Ghana, Nigeria, Cameroon, Kenya, Brazil. Ngithi isikhathi senu ngiyanika sokuthi ngikhulume nani. It's either ufuna ukuhlola nangu Faith send the request yakho. I can see Faith lapana. I can see Faith to send a flag lase UK. Send the request siswami. Ngifuna send the request yakho, then sizokuthatha. You send the request. Nginika ithuba nini. Someone from outside the country. UK sisendlini mkhulu. Yes, but send the request. Send the request. Send a request. Then ngizoni accept. Okay. Faith. Wait. Let me see. Send a request yakho. Then I will accept you. Send the request yakho. Khona abasendayo abazazi kahle ukuthi abekho kwayilapho. Send the request yakho. You send the request yakho. Okay, let's get someone from Durban. Let's get someone from anyway. Ngiyavula angivulele bonke abantu because angathi laba abaphesheya kwezilwandle aba understand lento esiyenza la. Let's get anyone from different places. Babu cancel. Oh. Unjani umkhulu? Ungene kanjani la? Wena usendile request ngarespond. Oh. Ngisathi lalela ukuthi usiphatheleni. Sorry babu cancel, ngiyacela ukucancel ngiyakuhlonipha. Hey, sorry babu cancel. Hawu. Ukhansela lami lelana, ikhansela lami nimhlonipheni kakhulu wamntu la. Ake sibone ukuthi bani ngizomthola laphana. Hayibo, ukhansela lami lelana. Let me see Khwane Mwelase. Let me accept. Wow, kanti ku Facebook nisangikhumbula kade ngangigcina sengibuka abantu abawu 5,000. Oh. Actually, numbers don't lie. Okay, guys, by the way, sisalindile ukhona ngim-acceptayo laphana. Let me say, umuntu ose-Cape Town ofuna ukuzokuhlola kusasa. Whoever who is in Cape Town, get this number and then call now for your appointment. Ufike ekseni, you can call now for your appointment. Make sure you are here ekseni, uzongithola ngikhona kanti ke sine specialist khona inamba eCape Town bonke abase Cape Town. And noma ungafuna ukuzohlola but abafuna ukuzothenga ama products special, we have new products specialist khona ama combo esinawo. Inamba ithi 067 621 3296 067 621
3296. Sawubona. Sawubona. Angikuboni nje mina. Okay, siyaphuma kuye la sisi. Bathi numbers don't lie. Numbers don't lie. Let me see, who do I accept now? Nango G. Numbers don't lie. Noma bangamzondi ukhehlelezi. Kodwa look at that. Look. How do you send request mkhulu, okay? Puti. Puti. Kunjani? Ngiyaphila baba, kunjani? Ukuphi nendawo? Kunjani mkhulu? Ngiyaphila, kunjani baba? Usetraki Kwaphambana nje izinto esingakhuluma. Usetraki nini? Guys, send ama request, send your request. Namhlanje nginika ithuba lokuthi nikhulume nami. Talk to me. Anye basemnyameni. Yo. Sawubona mkhulu. Usemnyameni nje. Sawubona mkhulu. Kunjani? Ayina electricity mkhulu. Ukuphi? Oh, bantu bakaNkulunkulu. Hey. I-network yenu iyanishaya abaningi. I'm just accepting anyone here. Yebo, sawubona. Sawubona. Yebo mkhulu. Kanti nonke nisemnyameni nihlala endlini eyodwa yini? Kumnyama yini mkhulu? Kumnyama la ugesi awukhokha ngani ukhokhela ugesi? Ayukhona ugesi mkhulu. Ulayithe. Ulayithiwe. Shintsha ama-light lawa. Uyabona wami ukhanya kamnandi kanjani? Awuthi-ke ngizameke mkhulu wami. Uyaphila Khehlelami? Ngiyaphila mkhulu. Nendawo. Zama phela ukukhanyisa ugesi, awukhanya impela. Ngiselimpompo mkhulu. Limpompo ubuwaSuthu okapa ubuwaSetswana or Sepedi? Cha, ngikhuluma isiShangana mina. Uvulavula Sishangane? Ya, uyasazi mkhulu. Bud. Watsameka. Ya, uzosazi mkhulu, ngifuna uzovula ama-office labantu bahluphe. Wasiteba Sishangane. Ya, kufanele uzovula i-office la. Ayifambi apha. Ayifambi bud. Ungaze ngajabula ukukhuluma nawe mkhulu. Yabonga bud. Yebo, kodwa mkhulu ngempela usizamele ukuba ne-office la. Uthanda ini kamkhulu? Yonke into yakho mkhulu. Isonto kakhulu. Isonto lithanda kakhulu. Yebo. Usho ukuthi fanele ngizoyenza i-service eyi-1 lapho. Ya, le stadium la sasezaneni. Bathini stadium? Usenkonko. Enkobo. Yeah. But siyakuzwa kakhulu, and what we'll do is we'll try by all means ukuthi sikwenze lokho okucelayo. Uyezwa Khehlelami? Siyabonga uNkulunkulu akubusise mfowethu, siyabonga kakhulu. Ngibonga kakhulu mkhulu. Bless you. Thank you. Siyabonga kakhulu. Ubhuti laphana uthi use Limpopo.
sicela ukuthi nifake futhi ama request. Let me see who do I accept now. I have so many requests. Angenayo. Ngibona ukuthi ubani ngizomthana manje. Josiah Nkosi. On Sunday, I will be in Joburg ekuseni. Ngiyangena esontweni ekuseni. Josiah Nkosi. Mfowethu kunjani? Philile khehla lami kunjani? Ngiyaphila mfowethu mama. Nginenkinga mama. Ngisacela ungiphi prophetic. Ukuphi nendawo? Ngisegoli ngaseHeidelberg. Usemsebenzini? Usebenzaphi? Ngisebenzela eFidelity. Fidelity. Yes. Ubala imali lapho. Cha. Uzongibophisa. Yazi ufana nobaba ucele. Ngane. Niyafana ndoda, hey. Mkhambo mfowethu. Usho mfowenu? Ya ngiyacabanga. Niyafana. Ngicele ngenxa yokuthi ngoba ubaba ubuya lokhonjaneni eKZ connection. So then maybe mhlawumbe nje yena bathe ucele ngenxa yesibongo sakami. Hayi niyafana. Nifana impela. Awabaleka manje. Guys, sendana ama request namhlanje ngifuna ukukhuluma nani. Olwena mkhulu kunjani? Yo umlomo ongaka molo kunjani? Yaphila nawe makhono. Yo incamisa intombi yakho ngomlomo ongaka. Kade ndifuna uthetha nawe. Uphi? Eastern Cape eDutya. Yo ismile sakho sikhulu kutheni ngongasibethi? Khawusenze sasmile. Yo, nini ndifuna uthetha nawe. Kade ndifuna uthetha nawe mkhulu. Yo nawe ndatsho ndilala kamnandi. Yo wathi ulale kamandi. Ufuna ntoni kum? Andiba olundihlolele xa kudala ndizama ukuphumela ndiphumela izolo ubona nsi obulive kandikwazi ukuphumela network. Yo ngomlomo ongaka hlo. Umuntu wakho. Okay. Ubani lolele naye apho? Komntu. Uqhubeka kuchane? Ngichayi. Wenza ntoni apho ngoku uhlela amehlo mancinci? Hayi nginqile nje ndimamele wena. Nqile ubamele mna. Uconnecte kwi-Wi-Fi. Ubetha ngedatha yakho. Uthe undawo phi pha e-Eastern Cape? Sedutya. Uzoza nini kum? Ndizawuza xa ndizawuke ndiziqale ndizame imali qala iyoza kuloo cala. Ndizawuke ndiqale ndizame imali. Ndiyabulela hlo. Ndiyabulela nam khona. Uphi umntu wakho? Akekho. Uyingelengele noma ulihlubi noma ulimpondo noma uliphaca? Ngomxhosa. Alright hlo.
Okay ke mkhulu enkosi. Abanye abantu bavele bathi ngalena emaXhoseni hayi Mampondo kuhlokile lezi zinto. Sibone sithola bani lapha. Ngena uthethe nami. Ngena uthethe nami. Thetha nami. Molo ekhaya. Molo ekhaya. Molo. Kunjani? Mkhulu. Kunjani Hlo? Hey, ngiyaphila futhi kunjani mina wena? Ngiyaphila. Hawuzwe. Ukuphi nendaba? Naw ngise-UK mina la. Waze wangena umuntu wase-UK. Hey, futhi wase-UK. Kunjani mfowethu? Hawu ngiyaphila. Yeah. Angiyakhumbula vele anyway mhlawumbe ungabe usudidekile ngoba phela lina niphethe abantu abaningi kodwa nje siyazana noma singazani siyazana. Siyazana noma singazani. Uthini kimi? Khuluma into straight. Hawu wena sikhuluma njalo nje angithi nginokukhuluma nawe uyazi wena siyakhuluma nje. Khuluma kuphi? Ku WhatsApp nasemafonini. WhatsApp. Uyila ose-Birmingham e-UK. Awu. Baningi abantu engikhuluma. Imake akuwena lo kade uzama ungenzela ivisa. Awu yingakho ngithi nje asazani kodwa siyazana. Yimi lo. Oh, uyaphila mfowethu. No ngiyaphila mina wethu uhamba kahle kodwa. Ngisafuna njalo ngisazama indaba ye-visa to come there. Wozama uzosiza abantu bayakhala abantu bayakufuna ngala. I'm still trying to get my visa namanje angazi indaba kade ngizama. No kuzolunga but into ekhona ukuthi nje abantu abaningi ngoba baye bebona ukuthi ngeke ngakhuluma nawe sometime lapha ukhuluma nalo yabhuti lo umnewethu lo yano umthole lapha. Abantu abaningi nje baloko befone njalo bathi bayakufuna futhi abakuthole efonini na utholakali ke efonini. Bangixolele ngiyindoda ebhizi. Vakasha nje uzosiza abantu. Ngiyazama mfowethu mangike ngicela ungWhatsApp futhi so that I can get your number WhatsApp yes. Ngizofakela imessage mangisuka la. Ngiyabonga futhi. Kakhulu sifuna usivulela isithelo selokuzana nalapha. Isithelo sikaJehova not isithelo selokhuzana. Hayi angithi phela ngisazama ukuthi isithelo sikaJehova khona la kube nebranch la. Ibonile iCD elisha lethu lesithelo sikaJehova. No ngibonanga liphume nini? Liphumile, we will be loading it on YouTube so that nikwazi uyi-access nikwazi because ushune shanga ushune waseZimbabwe. So no yiwe ufunayo lo mshuni waseZimbabwe. Sifuna kakhulu kodwa sifuna nje ibranch la e-UK. Uma kuqale kweza mina then mangisifika ngizolungisa izinto then ingane zami nazo sengingayiflyisa mangiflyise nje abawu10 ku right singafika sisivule. Hawu yazi nje mawufika endaweni nje kuyogcwala hawu ngiyakutshela abantu bobe bebulala inyoka khona la. Siyabonga futhi. No uphile mna wethu. Bye bye. Amen. Awuzwe. Hey ingane zami zesithelo sikaJehova nibe niyabona njalo bayasifuna basifuna UK right ake sibone ukuthi ubani UK yimi umvangeli kusho njalo ake sibone ukuthi ubani esizomthola lapha Faith Mahlengi. Okay, let me decline. Faith Mahlengi declined. I tried to ngikusendele mina ngikusendelile wayidecline ke angasingiyadlula. Let me see. Nancy Ngwenya, I sent you a request. Nancy Ngwenya, I sent you a request. Imino Bala was UK. Okay, Nancy Ngwenya, you're not accepting. Ngiyadlula.
Ake nensingwenya. Yeah, mkhulu. Ninjani mama? Ngikhona njani? Ukuphi nendawo? Se-UK, Birmingham. Hawu bayangena abantu base-UK. Yes, sengingenile lami mkhulu, amhlophe. Mhlawumbe siyaphila mama ninjani? Ngiyaphila. Nawe usafuna ukuhlolela futhi njengabantu abaningi. Ngihlala ngifuna ukuhlolelwa njalo nje mkhulu, hawu Nkosi yami. Today ngilozi balekile mama, I'm not doing ukuhlola. Uzobaleka kanjani sikude kangaka sikufuna kangaka mkhulu? I'm still trying to come UK, but one day uNkulunkulu uzoyizwa imithandazo yami, then I will come. Okay. Eish, saze sahlupheka. Uyasonta kodwa? Angisasonti sisi kwaba yi-lockdown ngihleli. Ikhona iglasi yamanzi eceleni kwakho? Ngayifuna mkhulu. Funa ithi bakudlulisele. What is? Sengiyitholile mkhulu. Ngizokutshela nje izinto eziwu-2 mama that you need to fix. Okokuqala uthi umkhulu kimi angikutshela ukuthi kumele uhambe uye ekhaya kini emuva lapho ozalwa khona. Uma sifike ekhaya lapho sizalwa khona, angazi wake wezwa ngendawo okuthiwa iseMayitengwe. Hayi angizwa mkhulu. Kunomuthi osuke endaweni yaseMayitengwe eBrunaberg. Uyangizwa ngithini? Lo muthi mawusuka lapho kwangathi uthunyelwa kuwe, wena bekufanele ukuthi ngabe siyogeza njengamanje. Masigeza sigeze lento elibhadi kuwe ekulandelayo. Angazi noma uke wasonta mama kuleli sonto laseZayoni okuthiwa wafa noma ukhona umuntu ekhayini kade sonta wafa ngoba uma nikhula uthi umoya ongcwele kunomuntu owayekade ewumfundisi esontweni laseZayoni straight labo wafa ngoba masiloko sithi siyalandela la uthi uNkulunkulu ikhona into ehambe kube sengathi namanje kodwa qobo izinto zakho azihambi kahle. Ngididwa ukuthi umoya ungithathe ungibuyisele emva uzuyongiphosa kobulawayo. Azi mangifika kobulawayo wathi umoya ongcwele angihambe ngiyofuna endaweni okuthiwa isenketha. Mangifika enketha kube sengathi ukhona umamncane wakho okade ehlala lapho 1992 ngomhla ka-20 October kukhona into eyindlu mama straight okwakumele ngqungqe nomlilo noma ngifuna into okwakuthiwa isihonqo. Yini le isihonqo lapho kwakuhlala khona noma okwakugcinwa khona amabele noma okwakugcinwa khona ummbila. Wathi umoya ongcwele ikhona into eyatholakala kuleyo sihonqo. Kwayimanje masiye ekhaya lapho wena uzalwa khona kukhona into engahambi kahle eloku ihamba kube sengathi kunenyoka ezungeza umzi ngahlushwa isikhova esihlala phezu kwetoilet emuva ekhaya. Wathi uJehova yazi namanje mama kukhona umuntu okade kufanele ukuthi manje masikhuluma ngabe uyagula straight ngathi uNkulunkulu uthini kimi. Wathi umoya ongcwele ngeke ngezwa kukhala ingungu kwakhala izigubhu zehosana yazi uyathi nqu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  ngathi ubani kade dida izangoma ngoba masiloko sithi siyalandela la mama ikhona into ekuthintayo nawe izithinta isimo sento engathi imoya amadlozi. Yazi ngizubhonga kwesinye isikhathi njengomuntu ongathi mazukwate kakhulu uvukele ile nto kube sengathi iyabhonga kakhulu. Khuluma ngizwe mama uthini kimi. Amen mkhulu kunjalo indaba yesikhova mkhulu. Nami mase ngizondile ngiyathukuthela mkhulu sometimes learn ukuzicontrol. 12 Apostolic Church. Angizwa. Amen mkhulu yeah. Ubani ona leyo uniform yase 12 Apostolic Church? Umuzi wonke ekhaya mkhulu. Yes, uma ngilandela la uthi umoya ongcwele
ngabe ngirounda amakamera ngifune i-uniform white and red. Amen. Uma ngifuna kanjalo uthi uNkulunkulu kimi nina nginitshela ukuthi phumani endlini maniphuma nihambe nigibele entabeni maniyogibela entabeni bese ngathi ukhona umuntu engabe ngiyamfuna nimemeza abantu bakamoyo uyangizwa ukuthi ngithini ngathi mina kamoyo ikuphi lapho wathi uNkulunkulu ikhona inhlanhla yenu edabuka kamoyo njengomuntu engathi ukhona umuntu owanibusisa nibancane owayekade umfundise phethe enesiphiwo kakhulu kodwa kamoyo wathi uNkulunkulu namanje izinto zenu zimile aziphambili mama kunenhlanhla ezayo kini kodwa ehlela wena iziyohlela ngisho nabantwana bakho wathi uMongcele kumanje wena izinto zakho zivaliwe angazi noma uyangizwa yini mama. Ngiyakuzwa mkhulu izivalekile izinto umuntu wakomoyo ngiyangimdingayo ukuthi ngubani. Uthi uMongcele mama masifuna umuntu wakomoyo ikhona into eyenzeka ekhaya njengomuntu angathi namanje kunomuntu okwakumele akhulelwe athi mayiqala ethwalele esibhedlela kutholakala ukuthi no lo muntu sekufanele atete ekhaya wathi uMongcele lento kwakufanele yenzeke kodwa ngo-90 angazi noma ukhona umntwana ekhaya kini noma ebantwaneni bakho wazala ngo-1991 ibirthday yakhe cishe ngo-August noma ngoJuly wathi uMongcele kukhona into engiyibambayo la njengomuntu angathi namanje kodwa qobo mama kunomntwana ohlushwa ohlala hlushwe ikhanda azafaka ithawulo elimanzi alifake lana wathi uMongcele ikhona into engihluphayo njengomuntu engathi namanje lento inganirawunda nonke kube sengathi lamakhanda mayinishaya angathi afuna ukuvala ngisho namehlo wathi uJehova izinto zenu azihambi kahle khuluma ngizwe. Umuntu akasisi wami ophatha likhanda mkhulu. Lento izom-affecta ngoba mama uthi uMongcele izom-affecta lento ngoba izomvala amehlo ngoba kumanje usenenkinga yamehlo uyangizwa ukuthi ngithini ngoba usehlala abe umntwana ngathi amehlo ababuhlungu wathi uMongcele into yamasibomu lena kodwa ngelinye ilanga siyokusiza mama siyabonga uyezwa. Amen mkhulu. Yabonga. Igasi lamanzi. Lawo manzi wathathe waphuze. Amen. uNkulunkulu akubusise. Ake sibone ukuthi ubani umunye futhi esingamthola asithatheni ke manje wase South Africa noma ubani. South Africa Pretoria, Cape Town as I've said before ukuthi ngikhona la Cape Town, Durban, Mpumalanga, wherever you are sekuyisikhathi sokuthi nani ningasenda ama request wenu nginibambe yebo. Hello. Awubonakali siswami. Ibona nje implaselo wena nobaba nimile nanishada. Ngiyazwakala kodwa. Uyazwakala kodwa awubonakali. Ayikho i-network kahle la ngikhona. So besikuthathe ke kusasa ke sewune network. Ngeke impela mawungabonakali. Ngoba manje ngifuna ukusiza abantu ngababoni. Nizokhumbula ukuthi bonke abase Cape Town tomorrow ngise Cape Town ngizile nje kune special esikhona esizobe sila eCape Town be the first one to come la kanti ke futhi mawufuna ukuhlola kusasa ekseni ngo6 6:30 067 621 3296 067 621 3296 abaseThekwini abafuna ukuhlola on Friday on Saturday ngizobe ngihlola. You can call even now enambeni ethi 071 130 7808 noma uthi 063 051 7641 063 051 7641 noma uthi 072 1234 976 072 1234 976 number lezi ngiyasenda ama request abanye aba this thing aba accept Lindi
Ube ngisendile, Faith Hlengwa ngisendile. You guys are not accepting. Ngiyadlula ke. Basebenzile nokwethemba naye aka-acceptanga. Ngiyazama ukum-eda aka-acceptanga. Okay, nangu omunye acceptor. Who's this? Hello? Yebo, sawona njani mkhulu? Ngiyaphila njani sisi? Siyaphila. Ukuphi nendawo? NgiseNewcastle. Uthini ukhehlelezi mama? Ngifuna ukubonga. Mhm. Ngafika 2021 ngigula wangilapha kakhulu. Uphethwe yini? Angazi kahle kahle ukuthi ngangiphethe yini kodwa ngagcina sengiya kwi-ICU and stuff. Kodwa ke ngathi mangiphuma because ngangiphuphile ngatshena umama. Then umama wase wangihambisa kuwena ke. Wawungekho enkonzweni yami le yayiseNewcastle. Do you remember I came there? Bengikhona. Ngathenga umacacisa and into zami ziyakhanya manje. uNkulunkulu akubusise siswami yazi. Ngiyabonga. Thank you so much. Hlala kuphi neNewcastle? Osizweni. Osizweni. Yebo mkhulu. Ngiyabonga siswami. Siyabonga. Izinto ezicishe ezifana lezi ezisenza nathi eziyinyanga wherever inyanga ukuyipraise leyo nto kuyas-encourage. Yebo phela ningahlala nesisola but umbuzo uthi akukho yini noma ukodwa esikwenzile okuhle. Kanti why kwahlala kukhulunywa ngokubi kodwa? Akukho ngisho one okuhle esikwenzile. Ngiyabonga sisi kakhulu ngiyabonga kakhulu. Cabanga bengingacelanga nomuntu othi ozoletha itest ozotestify. Ngijwayele ukuthi abantu engibalapha bayasaba ukuvela. Is there anyone who can give us a testimony? Sesiyavala bafethu ngisele no 2 minutes ukuthi ngivale sengiyavala impela. Ngiyabonga kakhulu siswami. Inamba eka WhatsApp la ningangithola khona abafuna ukungi-WhatsApp but you can call now. Proper call uzolithola i-office lami livuliwe 24 hours anytime mawubona lo live anytime. If you want to book for your appointment at any time you can call for your consultation. If you are in Joburg, I'm working in Joburg every Wednesday. The number is in Joburg the number is 066 00 nangu futhi umpume ecele uyaninikeza ama numbers okubhuka ningafona manje noma inini 24 hours ifone yethu on. Inamba yasegoli 066 00 266633. Inkonzo yaseZayoni isithelo sika Jehova sikhona Sunday location nyanga yodumo mzo eThekwini eVerelem. Ningafika futhi kanti abafuna ukubhuka i-appointment eThekwini sithi 071 130 7808 071 1307808. abase Thekwini futhi ungasho uthi 063 051 7641. Saturday ngikhona xhopongeza. Sunday guys in the morning by 7 a.m. please be there. Number 2 Harrison Drive eThekwini. Sorry, eJoburg ngaseGandhi Square. Ake sambeni kancane siyoyishaya kancane nje ku TikTok. Siyonyakaza nje kancane sithi gagagaga kancane uthi www.drkonline.co.za www.drkonline.co.za. Asigijime manje siye ku TikTok siyothi ukunyakaza nje kancane ngoba khona into la engafika ngakhona.
okwamanje ngicela ushare le video ndumani yadume sizweni isihlahla somdlebe nontela mzimba mbethe mfazone empandla hliziyo zamadoda ayibomvu nina basetete nina basenyembane mkhongo into okwazi igazi ndaba ikhala amanzi dictionary ndaba yitita umndeni ngalunywa inje ngaphethe nduku ngathi ngiyakha kwabhidlika ngathi ngiyafulela kwanetha siqugula mdala ohlele imashali chiya mtolo kalweni magangathi tonga kuvuleka indlela cwangu kunjalo madoda asihambeni manje sonke sibheke kwa TikTok. All roads lead to TikTok. Don't forget to share this live video. Ngikuthanda ngothando olukhulu ke urata ka lerato le legologolo ka fela la lona bafowethu. May God bless you for tuning in. Let's now go to TikTok. I said if you search for TikTok, and please guys make sure that you don't chat to anyone who is saying, oh, Dr. Khehlelezi. I don't chat on Facebook. I also don't chat on WhatsApp. If I'm chatting with you on WhatsApp, I'll only give you the location. We don't talk about money. I don't talk about ungamuzwa umuntu ekhuluma ngemali. That is not me. I don't talk about money. I don't talk about go and put money somewhere when no. I don't do that. Imali uyikhipha kumina usuhlele esigodleni nami. Asiyikhiphi imali. Anginayo lento okuthiwa ama group. Kuthiwa join the group. No, I don't chat kuma groups. Anginayo group unless kuyi group yase Cape Town nayo ku Face eku WhatsApp noma igroup ekusinoyolo noma ekuthabile noma ekuse ichemist lethu sinalo number 30 water can't here in Cape Town. Tomorrow I'll be there from 6 a.m. till 3 p.m. Ngizobe ngihlola, ngizobe ngidayisela abantu sine special esikhulu kakhulu. So let's all go there. Ngicela ama stars la, ngicela ninginike ama stars la, and manifika ku TikTok futhi siyangena nyanginika futhi into zakhona. Mina nawe siyobonana. Yanthanda ngothando lwa love. You can call the office now for your bookings. Izigubhu zikhona. Yes. Kuthiwa sengidume ngokuthi igama lami my nickname nguSkhutshana. Yebo Skutshana, because vele ngiyaziwa ngezigubhu, nginswemp, nginzima kakhulu. Ngizokwenzela isigubhu, ngizokukhandela lento oyifuna ufane nami. You will be like me. You'll be like me. Angidume kakhulu ngesigubhu. Mawusifuna isigubhu hayi umnikazi wazo igubhu nangu bayikhande bonke, but umnikazi wayo nangu. Mawufuna isigubhu usuthi ngikhathele, ngifuna ukuqala into yokuphila, ngifuna into yokuphila, ngifuna ukusebenza, ngifuna ukuphila till hayi baba bonana noKhehlelezi. Mawungakafiki kumina uzolanda isigubhu sami siqala ku 85,000 ngibe nesika 250,000 ngibe nesika 400,000 kanjalo kuyaphezulu. Ilapho nje hayi isigubhu mawungakazi usilande kumina ayikhohlwa. And futhi ngisho kuthiwa kwasilanda uthi asisebenzi, buya kimi sihlale phansi. Angiyona inyanga ngakhile nginomuza ngibaleka ngindawo ngihleli. Buya kimi landa isigubhu kimi sibone ukuthi kanjani. Ivale mfana kusasa bafowethu asilanganeni eCape Town. Uzobe khona ohlaleni Mangele Msindi Sinoyolo, uzobe khona Dobile, uzobe khona uKhoza. Sizobe city special sinika abantu into zabo eCape Town. We have a new product esizoyilauncha eCape Town, eyikhombo, sihambisa ngekhombo kanje isigubhu Khehlelezi mazethi. Khehlelezi isigubhu, we sit down sibone ukuthi senza njani. And thank you so much guys for today. Anganiboni nithinta amagama abantu. Irrespect here, the respect that you are giving me, it shows that I'm a teacher, because being a teacher you need to teach your followers. Irrespect, this is how you need to behave. This is how you need to talk to other people. If you don't mention other people's name, thank you so much. Nyanthanda bafowethu. Asambeni manje lona ke ubani wathi phewa inkosi yami udliwa ngezakhe naye nangwethukana. Oh uNkulunkulu wami, sesimblokile. Asambeni manje bafowethu, asambeni manje siye ku TikTok
masifika ku TikTok sivele sibakhombisa ukuthi thina ke silandela uKhehlelezi ke bese sivuthela ama likes njengamanje before uphume ngicela uvele ushiye unika abantu uyiwedwa nje shiye unika abantu abawu30 uyishare all groups yonke indawo nangu Khehlelezi Sunday ngifuna ukuba prove point and mabe khona abantu benkonzo yethu bayatshelana abantu ukuthi esontweni kwenzakalani because every Wednesday we have a prayer at number 2 Harrison Drive eJohannesburg tshelana abantu ukuthi uKhehlelezi wenzani lungidle emiki ayiphele izimpi emkhulu kubanjwane sizwa abantu hayi abantu bayasizwa khululeka leka khehla lami khululeka bayasizwa abantu ngise Cape Town 067 mawuse Cape Town ufuna ukubhuka for consultation 067 621 3296 067 621 3296 njengamanje angiphose ku TikTok right silindile uthi sithi siyobamba 5 million likes. Thank you so much my love. Ngiyabonga kakhulu. Asibhekeni khona ku TikTok manje. Masifika asikhumbuzani ngama likes. Sipressa kuphela. Sipressa noma ngathiwa ngiyangena ngihlolela omunye wena thinta ama likes nje. And then also don't forget to follow me on TikTok. TikTok wami angiyena uKhehlelezi ku TikTok wami. No, ama fake lawo. Phela uzubona ukuthi nginamandla. Wonke umuntu uyibiza ngoKhehlelezi ugebenga abantu imali ngegama lika Khehlelezi. Asenzeni kanje guys ku TikTok ngu www.drkonline.co.za. Siyabonga. Sunday ngo 7 AM ngizobe ngilapha. Let's share now this live. Nkulunkulu anibusise. Today we had 5,000 people who were watching us. Hey guys, niyangisupporta niyezwa? No matter bangangithuka bathini but the support that I'm getting from you, it's amazing. This is amazing guys. Ngiyaqala ukubona inyanga ebukwa ngathi ngumculi, ngibukwa ngathi kubuka ubaba mongameli wesizwe. Hayi bafana hayi. Ngiyabonga bafowethu. Nginethulela isigqoko, that's why nginihlonipha yonke into engiyikhulumayo. Always make sure that I respect you because the support that I'm getting from you, even kuthiwa ngenze special pharmacy, even kuthiwa inkonzo sengishilo, uzobona into ezobisexhopho, uzobona into ezobisebizana. Hayi bafethu mhla ka13 lapha eMpumalanga. That is why I always make sure ukuthi first ngqoka neat, number 2 ngise stage ngiyenzisisa ngiyahlolisisa, number 3 the product that I give you mayenze 1. Ngiyabonga bafethu, ngiyabonga ngibonga ngiqede. God bless you. Siyale manje.